Umthandeni igcokama elisha umfaka amanqele usadidekile ngeSipho esivela komunye wozakwabo anikelwe sona ngenkathi ebungaza usuku lakhe lokuzalwa. Nginibekele ngiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili radio inkeze lami igama engumfeze ngintuthuko kakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi usemusha kule channel engizocela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Igcokama elisha umthandeni umfaka amanqele usadidekile ngeSipho esivele kozakwabo uDumakahle lapha namnikelele sona ngenkathi ebungaza usuku lakhe lokuzalwa. Umthandeni uye ekhasini lakhe ku Facebook wabhala ukuthi ngicela ningihlaziyise lava fethu ngabe isipho salomfana sichaza ukuthini. uDumakahle ufike lapha neOmo kuyinkathi umthandani ebungaza usuku lakhe lokuzalwa nokuyisona Sipho afike lapha wamupha sona. Ama comment ke angene egijima ngenkathi enameka lo mbhalo lona. Ujabulile uthi qhawe kanti utheni yena akashongo lutho ukuthi uqhubeka njalo ngenhlanzeko kuyiphutha lokhu ukuthi ubuze kubantu bayokujikela lento ugcine nawe usuyibuka ngelinye isu. Ukhulekani enhle majola uthi njengoba umuntu oclean nje qhawe umfana ubonile ukuthi into oyithanda kakhulu kungaba insipho. Kanti omunye uSiboniso Ndwandwe uthi umfana wazi ukuthi emdletsheni uyawasha nongize washo ukuthi kugezwa njalo, so just in case uwasha mayingapheli insipho or ubenzela ukuthi umqashela abantu bayowashela idixa leli eleyisini impahla ke lifane nawe. Umdumhlongo uthi umfana uvuma inhlanzeko nje, so keep it up, a good work. Lapha uphilani eqhosha nswawini lapha uthi umuntu uphiwa into ayikhonzile imvame, so kungenzeka ukuthi kube ukuthi lo mfana wazi ukuthi ekuwasheni awutshela ingakho pho into yakho wasethi ke akathi fahla ngenkosi yezinsipho naye. Nango lomunye ugangster uthi lo mfana uvuma inhlanzeko kube nobuhlakani futhi ngoba uzothola idili yakwa Omo esethi libomvi izwe. Bafethu bekuyilona daba benginikela lona lolu lapha insizwa beyifuna ukuthi ihlaziyise ukuthi kahle kahle isipho sikamaphathefika uDumakahle umfanele phansi engoje sichaza ukuthini ngoba bekuyibirthday yakho umthandeni wasenikelelwa ke ngayo insipho yakwa Oma. Ke wena ngabe uthini mhlawumbe kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba? Hlangana ne-comment section sikhulume ngalolu daba. Niphathe kahle ngane zakwethu, nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.